Mfethu lokhu kuthiwa abantu abanabazali abangafundanga lokhu kuthiwa hayi bakhule behlupheka, bakhule kunjani. Hayi, abekho abantu mfethu ababa nemali evasithi ukudlula abantu abanabazali abangahanga evasithi. You understand? Thola ukuthi abazali babo abafundile kodwa ingane zabo le evasithi zinemali. And ngihlezi ngizibuza mina ukuthi hayi le ngane ngoba nomuntu uhlezi esekhaya asuka khona abahlwempu, yebo bafuyile kodwa nje kuhlwempu izinto ayihlangani kwasha kwacima kwavutha. Kungani umuntu abe nemali eningi kanje? Shuthi ngelinye ilanga ngingene kwenye yamalokhuzana yamaresi ngiyovala nje inja yami nayo yayikade umuntu kanjalo. And mangimvala ngimfica uyakhuluma nefoni yabo. Manje malana kusidinga imali engango-2000. Hawu kade sidayisa inkomo ufake lawo speaker kusho ngizibeyithethe uya. Ake sidayisa inkomo nje zolo lokhu sowufuna enye imali futhi. Hey ma iyafuneka ngempela. Eyani? Hayi angithi manje kuthiwa kudingeka imali yokuthi mhlambe sikwazi ukuthi siyobona ilecture yabona ngoba laphana le ndawo kuthiwa ilecture indawo nje nentaba ekunezinto ezithize efuna sifike siyifunde kuyona. Hawu ngani yami cha ke phela nawe angimele usale lapha. Uyakhumbula nje last week ukuthi wakade ukunikezela imali yokuye auditorium. Hayi sasizakala kakhulu kona futhi nakhona kwakade ku-5000. Yabona nje manje hayi ngeke ngize ngikwazi ukusala mase kuyiwa kwi-lecture. Ngithi mina Nkosi yami engabe lo mama akazi ukuthi ukhuluma ngani mfana.